ithuba engiyiqhaziphele kangaka. Sibonge nabona mama ukuthi uvuma phela umama wayekhaya engafuni ukuze kwenzeke. So kuma kwami la futhi umama na uvumile. Bekuthi unqabe iqhamuza wavuma. Sila ngesibasheza kakhulu zanabazali bethu. Before sibonke balekhaya sibingelela nonke incinze Nkosi, unkosikazi zawo, okhokho omkhulu, obaba, omama, wisho uthime ovuthayo sayibingelela abantu balekhaya egameni likaJesu. Amen. Bakithi isikhathi njengamanje eBishop 5 to 12. Uma bengipho amen, ngizoqeda ngo-past 2. Kumele ngicishe amen, ngizoqeda 5 past 4. So, awubona mfundisi. Hallelujah. Ubaba uSiphomiseni uRastashozi umntwana kaNkulunkulu umsindisiwe egameni likaJesu Kristu. Again ngiyabonga leli thuba. Amen. Ake sishone kabusha MC wami yazi mina akuyangifuna ukucwetha. Sengazi ngayena. Ngaze ngamukele ukuthi lo mdanso lo angazi ukuthi ibhibi kodwa wabusho bafakukhala ngo-left ngo-right khona hayi. Leli cala sengolithethe ezulwini. Ngibona nje bemsebona umzimba ongangowami kodwa nje uvela ushaya kalula zithe ukuthi ungene entweni. Namhlanje ngifaka uthayi umuntu ongawufaka uthayi sizathu sokuthi ngaye ngathi nginemvuselelo uncane kanti le nto lethazana abadimoni ithe sithandazela ngendimoni amele labo ngalentambo lezathathayo lase iyawudonsa ngabo ncane kula mehlebu uvihayiza kwephithi ngalo usabala uthayi kodwa ke ngisho ngizathi ngifaka uthayi namhlanje. Sheliwe linani lelizwi Sheliwe nekazi levana Sheliwe momusa mota Alo Betiwe sera Amua
ngazi noma ngazi kodwa ngicela iphasage ngisho ngixolele ngiyakuhle la ekhaya kodwa ngicela ngivulele iphasage yabona ikhona insizwe esheshayo la ekhaya anibashayela izandla kakhulu abasana bayegqokeni ukwepeseza nesihlahla angazi wayi umfundisi kuyi-message eyalisho kudala ngisabathenge baleke iyabuya ngekhaya sinempela ekhaya likazinto ziyajika and nawe jike futhi ngigcona ngayo manje angisaba futhi yaboza nesihlahla asivule abahluleli chapter number 16 salusuma khona lapho ngiyakuzala singaso ukuthi uzabakwazi stasho stable lapho ngesixhosa abahwebi ngesingisi Judges chapter 16 diyakuthi Yes, 25. Nileti na kufundisi. Wow. Because I'm tired. Chapter number 16:25. Yes. Wathi lapho izinhliziyo zabo sasile bathi mbizeni uSamsoni ukuba asidlalele bakubiza uSamsoni esetilongweni wadlala phambi kwabo bambeka phakathi kwezinsimbi uSamsoni wathi umfana owembambe ngesandla ngivumele ukuphatha izinsinga indlu engingazo ukuba ngenike kuzo. Verse number 28. uSamsoni wakhala kuJehova wathi Nkosi Nkulunkulu ake ungikhumbule ungiqinise kube kanye kuphela Nkulunkulu ukuba ngiphindise kumaFilisti ngephindiselo ibe ngenxa yamehlo ami omabili. Babegameni kaJesu Kristu ophilayo izwi lakho namandla liphilile ligcwele likamandla likabona ngabomlilo alizinjwa ukuthi akuyeke muva lingakwenzanga elikuzeleyo ngomkwenzi wakho sibekele wena namhlanje ukuze Nkosi uJesu masesizwile bese siyalenza ukuze bonke kwenyanga noyibone kusambele wena manje Jesus. Amen. Ibandla lenkosi lithi amen. Ngithinta bafamba 4 steps ukuthi ushona ngokwakho lokho kodwa ngathi ungavele prayer ngakuthinta nje kanje ngihamba 4 steps phela siqhani manje seshumayela amen masaba kulethu ngiyashumayela almost for 2 years ngiyashumayela intumelo ethi jo before ukusisi yoqala kuhlambalazi and le message yahlala mina isikhathi eside sokuthi before ukulapho sokwenza njani wasifika ukukhona uhambo olubuhlungu. Amen. Besikhuluma siza lapha nomfundisi noBishop sixoxa ukuthi uNkulunkulu ungidlulise ezintweni ezinjani. Manje ngibona ngazange ngilaphambili ngihamba ngemoto uMabishop engazi ukuthi bizabani kodwa ngiyazi ukuthi iyafika kwimiliyoni kodwa mina nginawo 10,000. Unkulunkulu ezokubusisa ulethe izinto ongakazi onguzukwazi ukuyichaza. Umnikelelo wemoto akusinto encane. But mina ngibuka izinto engidlule kuzona. Uhlakazele yonke, ukwabona yonke into ofundisa ihlakazele. Ungeke uzukwazi ukuchaza ukwenze kanjani.
Yawazi ungene ey'meni othi noma uzama ukuthi uyalifunda iBhayibheli lingabi khona ngami ivesi elikwazi ukulapha ngesimo lasona. Bese uluswa inkani ukuthi uyamazi ukuthi umkhonza uyaphila. Kodwa ngikhona ngekhaya. Asaba namaBhayibheli ngizakuzela into esiyibone kahle. Esenze mina umbhalo mina ngene ezweni sheshe ngiphume nayo. So namhlanje ngifuna sikhuluma ngale ukuthi kuleli izwi babalifunda ngeqala ukuthi zathi inhliziyo zabo sezesasile. Kusho ukuthi abafundisi babejabule kakhulu. Babejabule. They were overexcited. Now ukuthi bajabuliswa yini? Bajabuliswa ukuthi okhokhiwe kaNkulunkulu bambambile. Kusho ukuthi la kujabula izitha kaNkulunkulu ngomkhonto kaNkulunkulu. Sanibona ngekhaya sana. Now uSamson nongela batshela mhlanje sithi umvangeli umfundisi weshipho koplayer iAsha othandazayo ithasese bona nje yonke into osicabanga nomuntu ukhonto uNkulunkulu. Futhi usetshenziswa kwamazalwane uNkulunkulu. Now le isihlalo bishop sikaNkulunkulu uThixo ehleli esihlalo sakhe ezulwini. Bese kuthi kulo kube khona isandla esiphezu kwakhe. Now lesi sandla esiphezu kwakhe asivikeli yena emunye kodwa sivikela izinto inkosi eyifake kuyena. uSamson bembile yedwa bekuSamson kodwa kuSamson khona umNaziri kukho. Therefore isandla sikaNkulunkulu sivikela umNaziri obemamthini. Awusanibona abazalwane? No Sathane bekalwa nawe akabi nawe kodwa ulwa nalento inkosi eyifakile kuwe. Abantu bafuthi ngizwephe. Ngabona bakhala singahlabelela sonke, singathandaza sonke kodwa izimpi zethu ayilingani. Kuye ngokuthi yini efakiwe kuwe. Awuboneni bakhona phela. Now uSamson lesi sandla besivikela uThixo oluphezu kwakhe. Now wonke umuntu okhonjwe uNkulunkulu kuba nama-terms and conditions othoko lwakhe. Ingakho kuyingozi ukuthi uzosiyana sontweni ukuthi asiyeke ukwenza ukuthi kanti leyo nto ibingahlangene nathi idila nawe nothoko lwakho. Kanti kukhona izinto uNkulunkulu ayikhulumayo mfundisi eyikhuluma nawe ezingafaki thina. Kube khona izinto uNkulunkulu ayikhulumayo ekhuluma ngawe uthina njengebandla. So ungasivimbe entweni kanti leyo engahlangene nathi kodwa yayihlangene nawe. So uSamson-ke ama-terms and conditions othoko lwakhe ayethi, number 1, angadli lutho kokungcolileyo. Number 2, angaphuzi phuzi oludakayo. Number 3, angaphuzi ekhanda lakhe. Those were terms and conditions. Othoko abazali bona kaNkulunkulu othoko labani. Now uSamson mfowethu wafika isikhathi sendlala indlala iyafikela wonke umuntu. Uthi umeseka bili uSamson bishop mama wabona ibhubesi elifileyo. Kwasho ukuthi ibhubesi elifileyo khona uthi lwenyosi. Kanti yena ulambile. But inkinga athe ama-terms and conditions angadli lutho okungcolileyo. Wasondela entweni engcolile kodwa enokudla. Ukudla kukhona kodwa sithe sinjani. Akhuluma futhi ukudla kunjani kodwa sithe sinjani. Wasondela wadla kanti lesikhathi edla he's moving away. Usuka phezu kwesandla. Isandla sikaNkulunkulu asisuki kuNkulunkulu wakhe kodwa umuntu osukayo asuka esandleni waphuma wasuka yena. Kanti uShumayela asekho la waqhubeka walinda ibandla kanti uLinda asekho la waqhubeka wathi into enkulu kanti uZetha asekho. Umbala ngiyabona ubishop uNgcobo kodwa uNkulunkulu uyambona. Ukhona abantu aba-presence esontweni kodwa ba-upset esandleni. Kodwa uzane ngekaphela lesisho kuyingozi uqhubeka esontweni ube-active kanti kwi-presence upset. Phela kuyenzeka uhlanga uduke kodwa kudukela uphakathi. Awuphathana amanye athi uyakwazi umuntu ukuduka duke ney'limi.
bayishiswe indlala. Noma ngayithenga into abayidayisayo futhi libona ukuthi mina noma ngayithenga into abayidayisayo futhi zimsebenzele azisetshenziswa ukuthi kusho yena zisebenza ngoba bonke abenza leyo nto bayenza egameni likaJesu. Abesethi uNkulunkulu ngizoyenza le nto ukuze ngivikele isithunzi negama lakho. Mama, lesikhathi sakhula igift yahlelile. Yathi igift yangenzana ngagawula ngadumaduma kancane. But one day ngihamba nomfana futhi esamncane. Singene egame, ngiyothenga egame isitolo eseceleni. Usiphesile ukubona ibhayisekile. Uyakhala ukuthi baba ngifuna ibhayisekile. Ibhayisekile alikho kwibudget yakho. Yena uyakhala ufuna ini? Ngesikhathi sibambe iqueue, labo sisababethina bangibona. Manje lo uthomela abantu ukuthi ubani ukuthi ubani uzokhokha kimi. Manje kule ndawo ukuthi ingane ikhalela ibhayisekile. Kanti igama lithi mina ngimkhulu ngokwami. Uma leli bhayisekile ngakuthengi lo asisiyothi hawu edume kangaka waphula uthengela ingane yakhe. Kwamphupha ukuthi ngijike ngibuyele ngaphakathi. Engekuyona ibhayisekile elingekho kwibhajethi yami ukuze ngivikele isithunzi. Negama lokunjalo kuba bonke abadukile benza imangaliso la bedukele khona abeseyazenza ukuze avikele. Sathana sakhona manje. Kwingozi ukuphuma ube busy kodwa useke isandla. Bazalwane, most abafundisi bakutshela ngokukhulu bebandla ngoba ekhuluma nge-breakdown ukuthi inkulu nokuthi ngekugcwala nokuthi ngiphethe odokotela nginosebhizinisi khona ipolitician ebandleni. Ibandla ubukhulu babo asingabukhali ngabantu abakhonza kulo kodwa sibukhale nge-presence egcwele kubo. Asilinkani ibandla ngani bazalwane? Kwesi sikhathi singahlala sama-worshippers kanje. I-worship ayisho ngokuthi unevoice emnandi noma unevoice etholakaliza kangcono nabantu. Kuyenzeka ifoni ibe ne-airtime eningi, ibe yintsha kodwa inetwork ingadonsi. So lento ayilele kufoni le-airtime, network injani. So le bandla ukuze sikhale ngobukhulu balo asikhale ngokugcwala kokukhona kukaNkulunkulu. As long as bishop into yakho ila bayofika abanye ube ngathi besenenteni baphinde bakushiye futhi kodwa as long as into yakho ila. Uzawuthanda sikhuluma. Number 2 into ayenza bishop nathi noma wabona intombi umfilisti ugcobo lwakhe luthi akahlangani. If you say, oh Satan, is it just getting down to one battle? Oh, to what I'm done? You put on Facebook, you're not going to get a lamp. Don't put in the code, because you put on Facebook, now chat. So, long, we're going to be Philist. Who know what I'm keeping care, but we're not doing that. I'm so there's a kiss in here. What am I called? Those hands.
Oqhubeka beyenza akuchaze ukuthi ngakikhona kusabekwe ugodo olulodwa lapha Sakhaleni. Kodwa bathi akanalo ulimi lokulanda izolo. Kodwa unolimi lokukhuluma ngaphakathi abashuve ngaphandle. And ngey'bhada abantu abanjalo bangena kalula enhlizweni yabo. Esho, ngiyaxolisa uma ngaphela umuntu kulungile bathi badlalele ngehola kancane uyangizwa. Esho la khona your sons and daughters nomama. Kanti khona your step-sons and step-daughters. Ama-sons akho ila usukuwathethisa uwashaya uphinde wabone next week ebuye ezokhonza. Kodwa step-sons and step-daughters umuye washaya akubule impahla phuma ngegate ahamba. Ingane yakho izala umshayeli iphuma ime ngale komnyango. Uphinde ibize ngoba ibizela phinde ayihlishe bese ishaya. Kodwa ingane ongayizali kulo plastic yabo inayo into yokushinga ngaphandle kwakho. The day sithi sibanga njengekhaya soye upapa kangaka. Akena mhlawumbe yakuzwa ngathi bakube baba. Anataka mama mzangu wethi angithi kade kuyenza ukukhona nomoya la ukuthi kube khona ehamba nomama. Khona ehamba nobaba. Abesikala kumama chance. Ayakuthaleki ibandla nayo ngomfundisi ongekho strong. Our friends. Aleki ibandla limayo bengenawo umfundisi onjani? Because zonke inhlambe eshawa baba iqala kumama. Some sacrifice imali yakwabo ukuze kulunge into zenu. Ndeke futhi abazali kululova magnets abantu mhlabalo beshona lotshiso. Ibandla lenjani baba? Uyakwazi ukuhlanganisa imali yokugibela asuke la. Ayeka novuma umcimbini wokubona ngoba. Kodwa kunzima ukukhokhela itax asuke kwakhe azokwenza bandleni. The most mistake is that I'm going to tell you this was very bad. Get that out of it. It's the director who's going to buy the idea. I was around the 7 dollars. I didn't have a short run, million cash tax. Same shuttle, million cash tax. Second, million cash tax. Pesos and bad relax. About cash tax. What I will have to tell Moha Kalabaha. What is on the way of okay? What a move, what the next man has. I don't get a corrupt smell. We should have Coca Cola with the Soto Johnny. Ulu love, but it takes a figure. Usathane usiyekile savutha kodwa wayesethothutha bazalwa sikhonza ndawonye kodwa sithandana sithanda sonke kodwa sithandana ngiyashumana ngiyazizwa mina sikhonza sonke sibukelana phansi kuba sinjani khuluma abanye sibona bethu nabanye kuba sinjani uma singakhuleka into yokuthi uNkulunkulu ubusela uthando ebandleni yonke right.
sengihamba ngobela uNkulunkulu usale kahle asale futhi izinto zakhe athi wenza umcimbi yakhe ekhaya ubothi trap afuna ukungenza kube busy kakhulu ngesikhathi ngenkozweni vele kufanele abantu babangiyenza ngilethi kancane ngiyisebe lento ayishoyo ngakho ngiyathatha manje usuyokhuluma cela mina mfaka msindisiwe wakuhlonipha lokho kodwa ubona ukuthi into yakhe iyala nensindiso bathi ngaqhubeka ngathi ngivuthe ebandleni ngokwe-keyboard ngangiyisane best kuye ngamnikeza inhlonipho yonke kumele nikeze indoda nikeze ubaba mhlasenezo kwamukela ujesu wafika u-MC wafuna umpostoli excellence namhlanje masamba u-MC kanti ungasifuna umpostoli amtshela ukuthi mfundisi le kanomngoma iyangisebenza kadala safuna ukuzabantu emqalani ukuthi ndisangiyazi safuna ukuyizama ndisakuyeka into yami ngizama umqalani anikho ivesi lamshumayela wabuka indlela ingane yakhe yenza ngayo wathi mehaleni into angisanibonani bazalwane akesinikeza abantu abangakholwa uthando wasitshele into yangisayenza safuna ukuzabantu emqalani namhlanje ngufika nevuselelo ubona noma ufika omnyama nje ophethe iphepha ngalendaba nabantu abasakumama engakena la futhi unogqolela ngencane ngoba zokuzizimlandela eshaya isitimela naso zimlandela ekhipha omunye umuntu abona lo mama ongathi isichazi mina lethi nakho umsebenzi osekhaya ngoba kuyabiza ukulanda umuntu kodwa kulula ukulimaza umuntu asithandazane nalento lo wafowethu wasoleza udingana umuntu orongo wamfaka enhlizweni sale wena impilo yakho yaphetha mhlaba khona lo muntu wamsondeza empilweni yakho kungaba umngane kungaba umzalwane lapho khona umuntu owamsondeza waphetha into zakhe lastly no watshela udingana imfihlo yakhe sesiyathandaza amthatha umfaka umfundisi watshela bani khona watshela bani utshela yini watshela umuntu wrong watshela into right lowo ungakhonza noma mbani nomuntu ubani nobabubani othandaza umuzi ukuthi beshiyilini lezi asikho ngisho eChina sintsha sha kodwa ungahamba uhlambuluka kumbani akufuthi yashumana ngisonto ungahamba uhlambuluka noma khona umuntu osufuna ukuphuma kuye akusaphumeli ngoba khona into omtshela yona ayeshumana namhlanje bithi mina ukhona abantu osuthanda wala nabo kodwa kusahlukaneki nabo ngoba khona into wena omtshela yona isho kafuna ngo-2 athi makhelwane isho ukuthi ngo-3,000 rand ulwela mina kwi-stress salo 3,000 ngoba khona into akubambena
ilo mtshonelo wayo, ilo uthayela, ilo ulemba kodwa yonke imizi inama-toilets awo. Kungakuhle kodwa likhona i-toilet. Tshento mama, wena mama uthatha inkinga yakho. Wentshela umama uyabona ukuthi umuntu ukholwayo. Kanti umama le nkinga iyamsiza. Naye basetshela somdala. Ngoba le nkinga uyakuthanda sizokuthi ukuthi ngathi inkulu kunayo. Manje utshela umuntu le nkinga iyamsiza. Kanti naye somdala le nkinga eza nomama inzimana naye wetshela umuntu anjani. Amthembayo. Hayi ngiyashumayela ngeso. Kanti ubhuti njengokusindika ukuhamba azayitshela umama. Kanti umama uyathanda ukuthi kufike kwakhe kumenzela inkinga. Friend advice, izimo fika zidlule kodwa amazi awushefu umadlule. Isimo siyafika lesilungise lisixoxe bese yasala amazi owabasho. Inkinga yomuntu odlulisa indaba akabe sachaza ukuthi la wathini ayifika. And ukuze izwakale kangcono kumele ihambe nesipayisi esincane sebarbecue ukuze besiphele indaba isizanyela umama. Uthola ukuthi umama wayelethele indaba injalo futhi ngempela econcern ngale efuna bayikhulekele ngempela. Washo ukuthi idlulisa umuntu naye uthemba umuntu baphakathi kwalaba khona usayifaka isipayisi. Basibona umuntu eshiya ibandla ethi lela bandla linamaxoxo. Kanti yena wahlabwa umuntu orobo. Thanda amena sibheke. Asazale lithi babele zathi seze sasini futhi bhekani uma ngithi inkosi uhlehla 7 times. Bhekani. Lo ngesikhathi kadenda bafowethu. Wathi bakadumisa sithi iyadumisa lengane. Ngiyangisiza mina ngase zonke 1994 bafowethu. Sengihambe hambile ngitshela ukuthi ngeke kusho wathina mhlawumbe nomama bangithanda ngangimthanda ngigave to ngitshela. Abantu besame ngathi bafowethu ni right. Kodwa mhlawumbe akhona endaweni olimalayo. Bona laba basefa. Bayothi phoqiva ngebalufeli sokwamathi. Abantu abasiphethe abadlali abomama bethu abadlali abanamukeli ingane bolimale ngayo wena kodwa emsini yabagada abazukulu bengane zabo ehambe zawujwayela athi ngiphinde futhi njengoba ngisadumisa ngekurathi right kamahle kodwa mhlawumbe walimala base beyeza ukuthi ulimale kanjani noma ungadumisa uzukhala bazothi uyadumisa kodwa ngoba isono sabazalwana abasindisiwe esiyobenza bangamboni uNkulunkulu isono songamkhuleli umuntu olimalile. Ngesikhathi uSamson kade la wayeseva ama-Israelites kwaku-celebrate abesizwe sakhe kodwa mase bantu amaFilisti bamba abasesizweni sakhe abafethu ngenani ngizwele bomama yena ebesubona umzalwane kade nala ekhaya esebhuqabhuqa utshwala bese lina libone lipha ekholweni ngoba nisibona ngalo muntu ubekhonza la ekhaya isidakwa usemithi ngiyavuma umithi manje besasimshwanisele ngiyashumana nje isona sakwazi abasindisiwe abamboleli umzalwane owalimala. Uyashumayela kodwa wena khokho ubepesheni uphathele ingane zakho obhanana kodwa ingane yathola ukhoze nabadleni namanje uyifunda wayaphoqa evangeli. Umuhlulwa yeza kwakho ulungisa ngalezi esesontweni ungena ngemvubo esontweni ungena nesibhakwe esontweni kanti uzama ukulungisa into ehlule emzini wakho uma ukwazi kwamukela abazukulu bakwakho nalaba bamukela. Unabantu abalimalile bayathanda ukuya abasasaba uNkulunkulu sebesabathini
Wabona uthengile. Wabona what it goes. Yes,
Isimbozini. Sizwa uSamson ethi kumfana uMabeza ngisondeze insingeni. Indlu eminazo. Uthi umbuzo Bishop uSamson ayisekhishiwe amehlo. Uzibona kanjani pho insika? Wonke umuntu obuyele enkosini noma amehlo enyama engasekho. La Paya Hola, Manjo.